as Africans, we must stop using Western solutions for African problems. Kamkhulu abasebenzisi indlela yakamkhize bebeklina iy'nto zabo. If we can go back to being Africans and know who we are, senze izinto ngendlela yethu. Ngoba manje siyayikopela kodwa ziyasikhala futhi iy'nto zabelungu. Nibona nwelo amathenda nje usulitholile uyothenga isitezi, thatha umsamo ufaka upstairs. Balezelaphi ufunda ugrade, suyasebenza, ubona umsebenzi uyaphela, sufaka o-Indian hair. Ayafika amadlozi ebusuku asazoblessa, afika sekwasalokhu bashi